Zikhona insizwa la. Umuntu oyinsizwa ngicela ukubona isandla phezulu othi uyinsizwa nje. Othi uyinsizwa nje ongayona insizwa ongasiphakamisi. Ziyakhala manje wayikala DJ. Ungangihuphi DJ. Insizwa ngibona ukubona isandla emoyeni. Bapha abantu besimama, bapha abantu bempazane. Niyawazi ukuvuma ingoma le ndini. Uyangazi yini wena? Uyangazi yini wena? Kubuka nje manje. Oh yini wena? Yini wena? Ayikale. Awafana wala ekhaya banomona nje. Awafana wala ekhaya banonjena. Awalamba bilaba sitomzamaki thileze. Laba abalamba bilaba sitomzamaki thileze. Awuyaphetha amatanga lento before ukwenza. Phetha amatanga lento before ukwenzani. Asawube DJ. Pata. Sasa hapa papa yini? Asambe.